Umthokozisi thwala eqhubeka nokuthula ubufakazi utshele inkantolo ukuthi ngesikhathi ephuma ngaphandle eyobhema noDumelo Madlala wabona izimoto ezimbili ekaSenzo nenye eyayibomvu engayazi ukuthi ekabani. Inkantolo ke ibe isimbuza ukuthi angavumelana yini nayo ukuthi imoto ebomvu yayihamba ulongwe. Ngingacabangela nami lokho ngisho ukuthi ngivumelana nawe kodwa ngingacabangela. Inkantolo ke ibe isimbuza ukuthi wake wahlangana yini nolongwe phambilini nanokuthi uma engena endlini wayazi yini ukuthi ulongwe. Cha ngase ngiqala umbona akunjalo. That's not the case. Ngazi ukuthi umuntu kazandi hayi ukuthi ulongwe thwana. Qhube wathi selishayile ihora lesishiyagalombili yena noDumelo babesemnyango kwaqhamuka uSenzo wathi abahambe kodwa uKelly wathi angeke bakwazi ukuhamba bengavalelisanga endlini. Yebo ngangime noDumelo ngaphandle waphuma yena sithi asambeni. Hayi why right ungenalutho why right ngoba nokuthi asambeni nje wathi asambeni sibe sihleka futhi la ngathi mina asambeni ngempela yini sisayihlelele so why right yena akuKelly Khumalo akuyena esho kuthina ebalo omunye umuntu kodwa umuntu ayikhuluma naye specifically obvious ka kuSenzo kodwa phela bayibhanqa thina. Qhube wathi uSenzo waphusha noyephethe isibhamu baya ngasekhishini. Wasukuma uSenzo sasukuma sonke uSenzo babhushana nalomuntu ephethe isibhamu ngoba akuyona ngaphambili baphushana towards the kitchen. Towards the kitchen? NoDumelo nabo basukuma bonke nabo Zandi ngale noma wakhe mangifika ngasekhishini babe sebeveleke sekunesikafu lesenzakalayo ke lapha ekhishini sas involve uDumelo uSenzo ilabantu abawu2 uZandi noma kaZandi babeshaya. Okay. Umuntu engangiseduze kwakhe ngalesa sikhathi Christian ingane ka Kelly no Jubjub. Icala ke lihlehlisela umsombuluko ngenxa yokuthi ummeli omele umsola wokuqala nowesibili uSipho Ramosopele ezizwa engaphilile.